Alright, ngokukhulu kuyithoba okuhambelana nenhlonipho. Igama lami nginguSiyabonga ngwawampungose ngiqhamuka endaweni ebizwa ngokuthi kuseMpophomeni township emagwabeni nendawo kuthiwa kuseJapan section. Angidingisha ipassport mangifuna ukuya kwelinye izwe laseJapan. Asikwazi ukungaqhambisa abafowethu abenza kahle. Uma ungena endaweni yaseMpophomeni opposite Sasol Garage kunendawo efulelwe kahle ngotshani ebizwa ukuthi ZMTE Ezulu Mpophomeni Tourism Experience. Lapho isiqopha khona sinabafowethu bakaSida siphinde sibe nabo bonke abantu abasisekayo ukuthi senze lo msebenzi. Njengobona nje amanzi esiwaphuzayo from uDr Khumalo olapha eMpophomeni Shopping Center esigqugquzela ukuthi nibasupporte abafowethu. Sinabafowethu abaningi abayisupporta into esenzeka ufika la eZMT nama businesses abantu bakithi abancane abazamayo sino laundromat ungeza khona mawufuna uzowasha ingubo zakho besiphinde mawuhamba R617 kune car wash ebizwa ukuthi Taps car wash lapho ungakwazi ukuthi usithole khona sishisa inyama senza zonke izinto ezinhle. Mawungena eMpophomeni Township funa igate kukhona umfokazuma owenza lo msebenzi onjalo. Asikwazi ukubabeka singabaqhakambisi kodwa inhloso ngqangi kakhulu ukuthi thina ilapho esisuke sikhuluma khona nje nomholi sixoxa naye sixoxa ngaziphi izinto ngalezi zinto ezincane nje ezixaka intwana from the street ukuthi hawu ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi kugaxela kanjani. Njengamanje nginenhlanhla yokujoyina umfowethu from ka Ward 13 ongukhansela uSlow ongwabuthelezi Shenge. Ngiyakubingelela ngiyaphinde ngiyakwamukela ohlelweni sicela ubingelele ababukeli bethu uphinde ubamukele khansela. Ngibingelele mfoka Mpungose siyabonga ngiyabingelela kakhulu ngibingelele kubafowethu abasenzele lolu hlelo ukuthi lube impumelelo namhlanje. Ngibingelele nje nababukeli bonke abalandela uhlelo luka Siyabonga Mpungose iningizimu Afrika yonke cishe namazweni angaphesheya. Siyabingelela. Slow abantu abaningi baye bangathanda ukuza kulolu hlelo athi ngeke lapha ubuzwa upheka imibuzo uhamba umincile uphuza amanzi kuze kube leyo nto. Yini ekwenza ukuthi uvuma ukuthi uze kulolu hlelo? Mfoka Mpungose kubalekile ukuthi umuntu la noma ikuphi la sidingeka khona sidingwa umphakathi awubheki ukuthi usiyabonga Mpungose ongibizayo noma ubani kodwa lo njenganomholi wena la udingeka khona kufanele ukuthi ube khona ngaleso sikhathi. So ngibone kubalekile ke nami ukuza la kulesi sithangami esitulini esishisayo nokho nje obusho kodwa ke kufanele ukuthi usondele yes ukuze ke konke cishe mhlambe abantu abadinga ukwazi bakwazi ukuthola njengoba kunjalo. Mfowethu njengamanje ngeke ngathanda ukuthi masikulolu hlelo silokusibuzana awuzalo ubani babokho ayidlala iphinduko kwakwenzekani but into esifuna kakhulu kuwena ilento abantu emphakathini abakhethele yona okubukhansela. So mhlambe nje ngizobuza ngincikanisa yini ekusondeza nezombusazo yini ekwenza ubone ukuthi ngingasithatha lento uma sengiphakanyiswa abantu indaba yobukhansela ungena kanjani lento yobukhansela? No ngiyabonga kakhulu mfoka Khuba kulo mbuzo. Mhlambe before sifike ebukhanseleni umuntu ukhulele khona la eMpophomeni endaweni yaseMjondolo la bekwaziwa khona iseJondi. Alright. Umuntu la eJondi. Muphi umgwaqo ngiyazi phela umgwaqo waseMjondolo la ngakuPeter Zondi noma ngase asibe kuliphi side lomjondolo? eJondi impela lapha ya kumvemve eduze kwababa uDavid Masondo. Okay, sure. Alright. Kodwa ke ngokukhula umuntu ugcineke esehlala ngale endaweni yaseMadala. Okay. Go one room. Alright. Yini ke kufaka kulento ukuthi ujoin ezombusazwe futhi uvume uma abantu bethi bayaphakamisa? No mhlawumbe sizoqala la kwezombusazwe Khuba umuntu nje into ekade yabakhona noma kade enganakekile kodwa indawo esikhulele kuyona thina yaseJondi iyona ndawo kade kwaziwa ukuthi into eziningi zenzeka khona kuleya ndawo. Izona ndawo kade sivika kade kusenodlame beliqala khona kuleya ndawo. So sakhula sibuka izimo esikhula ngaphansi kwazo kwazi kwaba ukuthi umuntu kuyongena embuthweni wabantu abasha guided by abantu abadala kade bekhona ngaleso sikhathi. Okay. So ke ekukhuleni ke nakhona sikhula ke nje siqeqeshwa ngaphansi kombutho kwi-ANC uClick si-understandiswa inhlangano si-understandiswa i-society nje at large ukuthi emphakathini kuphilwa kanjani si-understandiswa futhi ukuthi sisukaphi njengoba sizofika la sikhona. So kwahamba ke isikhathi la khona abantu okanye abantu abasha sasihola nabo ngaleso sikhathi bagcina bebona ukuthi no kufanele manje kuze ushintsho oluzokwazi ukuzoguqula impilo zabantu abasha. Okay.
Yilapho ke la umuntu igama lami lapha kamakhona kanye namanye amagama abantu abasha babekhona ngaleso sikhathi esasilida nabo kuleya minyaka. So niphakanyiselwani ukhansela noma nje nisaphakanyiswa? Siphakanyiselwa manje esikhathini sobukhansela. Alright. Ngoba umuntu ube u-secretary we-youth league. Okay. Previously ngaphinda futhi ngalida as uchairperson khona ewadini kuyona i-youth league nakwi-ANC. So ke kwagcina ke manje umuntu waphakanyiswa ke namanye amagama ngoba kunama processes eso alandelwayo ngaphakathi awuveli uvuke nje ekseni ukuthi hayi mina uma uvuka uya la uphakanyiswa khona igama lakho awe ukuthi uzophakanyiswa noma uyitshela ukuthi uhambile wayithu igama lakho seliphakanyiswa. Usuke kwesisikhathi kuyenzeka kube khona abazokuhlebela eceleni ukuthi hey ndoda na into esibonayo la kanje ubona kanjani kodwa ke wena ngaleso ngoba kusuke kuyinto kade ungayilindele uyaye ube nakho lokuthi hayi khona angingakabi kuleso sigaba kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi lo bekuconvince ke abantu nangeni potential abayibonayo ukuthi no mawucabanga zona ziphi lezi zinto ezazenza ube ne potential ngoba ngiyakhumbula ukuthi wawusebenza futhi lapha kamasipala kwi-youth office nani mhlambe kuzinomthelela lezi zinto ezifana nalezi yini yayenza ucabanga abantu bafuna ukuphakamisa igama lakho? Bese kuba mhlambe from nje ekukhuleni umuntu ukhule umuntu othanda ukuhlanganisa abantu abasha bengiwumuntu njengoba kade ngisho nje sikhula lapha endaweni yasemjondolo la sikhulele khona. Besinezikhathi la khona sibuthola umzima mhlambe kwesisikhathi sidinga izinto eziwusizo singakwazi ukuzithola ngaleso sikhathi esizidinga ngazo kodwa sigcina sikwazi ukuhlangana umuntu ahlanganisa abantu abasha ngaleso sikhathi. Sihlale phansi sibuke isimo esibhekene naso ukuthi singenza kanjani ukuthi sifezekise cishe amaphupho esinawo. Sagcina ke njengokuthi siqala sifoma ama team esihlanganisa abantu abasha sifoma ama team ebhola endaweni la sihlala ngakhona sidlala umuntu udlalile futhi nebhola kakhulu amabhola. Inkomo wenze njani yakora usepalini wenze njani rate up ebholeni? Usho ukuthi umuntu benazo nje isiphiwe ngiba phambili ngiba nasemuva. Insizwa idlala ibhola ezibuka ngoba le podcast imnandi waza noqaba bakhona bazothi kwakuyikomendala wawurate wakuphi nje ebholeni mawubheka kulesa sikhathi? Sasiphela sasikubona abantu abaphezulu ngoba nakhona emathimini umuntu ekayidlala kulona ngento njengoba kusho ukuthi lento yobuhola ayinto ekade awutholi ibhande nomkapteni obani odlala nabo bangafakaza la kule podcast basho ukuthi ayike kucathela likhuluma phela sasimkhetha umkapteni. No sadlala uyabona nje amathimi amakhulu umuntu adlale kuona nje la sikhula sibancane eyaziwa kakhulu abantu abazokhumbula siqalela kwakuyi Young Tigers. Masisuka lapho saya kwipasa iPower City thina ke ama founder ePower City from ePower City ke then umuntu waseya kwi-Argentina la umuntu alright angifisi ukubamba kakhulu ngoba inhloso yethu ithi ke ngonyaka ka2016 mangikhumbula kahle kwaku-August usuku kwakumhla ka2 lapho ke abantu kwi-ballot ababefaka khona amagama and then elinye igama lakho lafakwa wavotelwa and waphinde wabuya futhi ngonyaka ka2021 kwaku November 1 ngokukhumbula kwami futhi nakhona baphinde bakubuyisa 2 terms that means ke uma kuthi 5 years term unyaka ka9 lo yini into othi mawuhleli phansi ekhaya kaButhelezi uthi wow abantu ababengicele kona ngoba usungazenzeli ngokusho kwakho ungichazela sokuyimfuno noma idingo noma into ezithanda umphakathi yini izinto ngathi mawuyikhomba uthi hayi Mpungose ngahamba nawe isithombo washutha la ngo2016 asafana nalesi sithombo iziphi izinto ocabanga ukuthi zibe noguquko ezifike nawe ewadini yakho ka13? Ngiyabonga kakhulu Mfoka Khuba. Ngicabanga nje ezinye zezinto ezihamba phambili kakhulu kwaba ushintsho njengoba siyibona inkundla yemidlalo ekhona ezinye zezinto umuntu ayiphathiswe zona ngoba nami le yankundla le umuntu wagijima kuyona kodwa kwathi uma ngabe khamba isikhathi sekucaca ukuthi kuyaphela ngayo and akekho umuntu owayenentshisekelo ukuthi kuqoqwe noma kunakekelwe abantu abasha ukuze bakwazi ukubaqoqelwe ndawonye. Wabonakala ukuthi no eminye yemphako le esizokuphathisa yona ukuthi siyacela ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi le ground liyavuka liba sesimeni esiright. Imigwaqo lesihamba kuyona ewubhuqu siyacela ukuthi nakhona ilungiswe ngoba ekugcineni ugcina kuhlukumezeka even nomphakathi abantu abadala. Uma ngabe ingqalazinda zingalungile ngendlela uthola ukuthi ngisho i-public transport
okuyitekisi elisetshenziswa noma namabhasi agcine ethi hayi asisakwazi ukufinyelela thina kuleya ndawo ngoba imigwaqo ayisebenzi. So ke abantu abasha ngaleso sikhathi nabo base bedinga i-change. Kwacaca ukuthi nesimo esiphila kusona sekufanele kube khona manje uguquko olusheshayo ukuze sikwazi ukufinyelela kule ndawo. So imingaki imigwaqo specific ngiyayizwa leyo into enisuke niyichaza manje uhulumeni, but imingaki imigwaqo ozothi nje yakhekile mhlambe mawungalinganisela ngoba usukhona yayingekho nayo lenkundla yomdlalo ngoba siyayibona ukuthi ikhona imingaki imigwaqo qiso silinganisela la manje emgwaqweni eyisithupha mangingaphosisa. Omunye nje umgwaqo emkhulu kakhulu eyayikuwa okunzima ukuhambeka kuyona lapha eBumnandini mawusuka ngaseSheji khuphuka phezulu njalo uyodraya ngakomandla phezulu leyo mgwaqo leyo ibingalunganga. Uye kwisiceme sako One Room noma ke ingakapheleli yonke ngicathi sesisele ngomgwaqo owodwa ukuze iphelele yonke ibe itiyela. Umgwaqo osemathangeni nakhona umgwaqo owuhlupha nawo kakhulu sagcina sesikwazile ukuthi nayo imigwaqo yakheke after 2016. Yes sikwazi ukuthi silunguze umgwaqo nalapha njengoba ngisho khona emathangeni nje lapho ngeze ngakontswela imigwaqo eyayihlupha yonke leyo kodwa sagcina sikwazile ukuthi but kuyona le podcast ke sanaye uDeputy Mayor mawubala inkundla yezemidlalo and inkundla yezomdlalo mawuyobheka nje cathi ukuthi angazi nemibhaliweni but signature I doubt ukuthi organization oyirepresentayo ekhona njengamanje uMayor ize wayisayina uDeputy Mayor wakubeka kwacaca lokho ukuthi bathe befika balungisa indaba se-stadium enaningayiqeda ngini yayenza ukuthi i-stadium ingasiqedi. Deputy Mayor wakubeka kwacaca nje futhi akakusabanga lokho ukushila i-stadium ilegacy yabo bangasiclaima futhi ibona basiqedile. Madoda uKaphela mhlambe ngelilanga sodibana naye achaza kodwa ngicathi into naye yazi kodwa ke mhlambe ungingabalekela umbuzo basificile yes ngo2021 into eyenzeka ukuthi kube nama delays sikwakhumbuza sathi masiqalwa nje stadium kwase siphazamiseka I think kwaba nonyaka nohalf la khona kungena khona into ye-COVID I think ngo 1920 lapho so i-progress iyagcina ihamba kancane ngoba ama-construction amaningi noma ama-projects amaningi agcina ebambeka kanti kuzothi kufika isikhathi izothi makuvuleleka kwase kuba ukuthi ke laba babesebenza stadium bagcina bengakwazanga ukusiqeda on time ngenxa yalama delays so ayisesekhona kodwa okuningi kwase sekuphelile. Kwase sekusele nje intwana encane kanti ke futhi sekuzoba khona ke futhi ukhetho lukahulumeni wasemakhaya then ke kwase kuwa ukuthi ke sekungena yes sekuthatha ke abanye emandleni okuwukuthi ke uma ngabe phela ususemandleni umsebenzi osuke uficile uqhubeka nawo babengeke banabo o-deputy mayor umnikazi athi ngoba thina lokho akuqalwanga yithina ngeke esiqedelele and at the end of the day i-decision mawususemkhandlwini usenisebenza njengane-council nisebenza njengane-council usuke ungasazithatheli isinqumo sakho wedwa i-decision esuke isithathiwe ithathwa i-council council but engakusho I quote athi amazwi ka-deputy mayor i-stadium sasingaphelile nemali ye-stadium engasekho and then bona ezumasipala bafika baqedela bazibaqedela i-multipurpose. Luckily last week kade sine podcast wafika ukhansela wase-Ward 11 wakuchitha ngendlela akubeka ngayo so ngifuna ukuchecka kuwena uthi imali yayingasekho as administration entsha engene ngo-2021 ingenisa iqala afresh ukuze ikwazi ukuthi ilungisele leso simo. Mr. Kuba into eyenzeke imali uma ngabe kune project esuke izofakwa leso esuke izokwenziwa emkhandlweni anivele nje ninikezelwe imali i-Department of Sports and Recreation iwona owafunda leya project ngemali engango-15 million. So wawungeke ukuthi kuthiwa imali ayisekho into ekufanele ukuthi yenzeke i-project iyamonitor kuze kubeke iyofika ngasekugcina njengoba ngeke ngachaza ukuthi kwabafika siqhamuka amasipala siqhamuka phezulu njengoba ngikuchaza i-stadium it was i-idea yami umuntu ayi-initiator le ngithunywe abantu yes abantu ukuthi nansi into abafuna ukuyibona iyenzeka. We then wrote a proposal to Sport and Recreation for i-funding kodwa kokubalekile kakhulu wonke ama-project mayisuke ezokwenzeka kufanele wenze isiqiniseko ukuthi zonke izinto enizidingayo niyazimenshina kwi-IDP khona lolu hlelo lokwakuthiwe yes uhlelo lwembizo so yonke into ke kufanele niyifake lapho ukuze ukuthi noma ngabe niyalithola uxhaso olutholakalayo ngaphandle komkhandla kodwa kube yinto ekhona ngaphakathi ohlwini le-IDP so senza ke isiqiniseko sokuthi
kuyenzeka ihlale ikhona noma singenayo imali ngaleso sikhathi kodwa wenza isiqiniseko ukuthi iyaqhubeka mfethu njengamanje ukuthi angikho kakhulu ebholeni kodwa sineyintwana esiyibona zenza kahle kakhulu more especially mawukhuluma ngebhola laseMpophomeni angifisa ababukeli bangizwe kabi kodwa leli qiniso ngalibalekela linjalo ibhola langempela litholakala mawunyuka lapha ngase stadium ngakuya ePharam ngakusona stadium kunabafowethu ngisho sikhula wazi kahle osibonga Mtobo oStaringi abafowethu nje abaningi baqhamuka lapha emadala futhi abadlali bebhola bazomfasela so njengamanje istadium uma bekhala bethi bakhalela istadium same stadium including myself because zikhona izinto esike sacabanga ukuzenza stadium sasivalele ngaza kufonela futhi ebusuku sikhala sisivalele stadium ithi into ene stadium nilungisa stadium nisifakile proposal salungiswa saqedwa but ithini umgudi yenu indaba yokusebenza stadium abantu abasha bafuna ukusebenza stadium and stadium abakwazi ukuthi basithole ithi into yenu leyo nto stadium and when ikuphi okwenza weza ucancela ukuthi abantu abasebenzise phela ama facilities ezenzeni no mfowakhuba ngicabanga ukuthi ke ngiyakhumbula leke kuleso sigameko esake senzeka umuntu ke into ayenza lapho ngoba kwakune gap eyayikhona ngicabanga ukuthi kwakusenama challenges between uLFA ikomiti lokuyilona eliphethe ezemidlalo imidlalo yayisathanda ukuthi ithuphazamiseke so umuntu into ayenza ukuhlanganisa ke lezi inhlaka zonke zakwa sports ukuthi ake sihlale ndawonye sibize umasipala bese kuba khona abantu laba bezemidlalo kube yibona abantu abazoba responsible enough ukuthi istadium lesi sikwazi ukuthi sisebenze une tennis court ekhona lapha ekufanele kudlale amantombazane netball kuyavocavoca nje nawo mfowakhuba mawufuna ushaya isitama kuye khona lapha kuyona leya nkundla ukwazi ukuthi uzivote kodwa sekunohlelo manje olukahle oluqondile ukuthi uma ngabe umuntu ene proposal into afisa ukuyenza akube khona lezi inhlaka zontathu azazi alazi ikhansela alazi kumalelela bazi nalabo abakwa LFA excuse me okuyibona abaphethe zemidlalo bale nomasipala futhi ngokunjalo ukuze kugcineni ugcina uauthorizer into yencwadi ukuthi kukwazi ukuthi imidlalo iqhubeka saphinda futhi kunehholo elingale elikhulu engicabanga ukuthi okwama ilona hholo elikhulu elikwazi ukumumatha abantu abaningi ezijabulana mayisele ihholo la ngithiwa likhulu kulaba ya saphinda futhi sathi nalo asiliqabe futhi ngobaba ongasekho waye umholi ngaphambili khona lapha ewadini ngicathi kwabuyena ikhansela lokuqala kuleya wadi ubaba Elijah uZuma kwawukuthi ke nakhona futhi enye yama achievement leyo escience ngoba ngicathi nalo ukuliqala ihholo seliqale 2016 but iproposal yayiqhamuka from previous leadership kodwa ke sabu umuntu kwawukuthi njengoba sisho carry mandate ukwazi into ufuna ukuthi uyithathe wenza isiqiniseko sokuthi iyaphela senza ke isiqiniseko ngoba into eyayikhona ukuthi asenze isiqiniseko ukuthi leli hholo liyaqala liyaphela futhi njengoba silibona nje lisebenziswa abantu bonke abakhona but into ekhona nje ngizokwenza umzakelo nje ngetheko wayanda Ntanzi uzokwenza one man show ngomhla ka12 July kule nyanga esikuyona siqala namhlanje and mayenza ishow umculi lo engikhuluma ngayo akadlala ibhola akuzange akekho umuntu ozovela avuka ekseni ayovimba wayanda Ntanzi ukuthi ufuna ukwenza lento afuna ukuyenza eMosmabhidi ikhuluma lokho ngeexperience futhi ngijabulela ukuthi ke ku platform yethu esiyisebenzisayo nginelungelo lokuthi ngiyikhuluma ngomunye wabantu bese sifuna ukuletha something last year ezoba nezingane ifaka ama games kube noma jumping castles nani satshelwa lento eyishoyo yencwadi sayibhala we wrote letter esingayivezela ngisho umuntu osibuka njengamanje yanga responda ngakusasa masithi soba nomcimbi omhla 28 wa responda ngomhla ka27 ukuthi ningakwazi ukuthi nisebenzise leyo nto so obviously lento kukusidelela ngoba ikhombisa ukuthi vele akekho umuntu organize imshini ezoxhunywa ngo27 ezowenza u28 so umbuzo uthi nisprioritize nini nami ngiyayinclude lapha nisprioritize nini thina abantu azidlala ibhola but nathi ama community members akho ukuthi ama facilities akhona sifanele ukuwasebenzisa because in Durban kusetshenzwa kanjalo thina because we were not involved kulezi zinto ezenzeka ubani ke thina kumele sikhulume nami asibhekene nezinto ezifana nalezo ngiyabonga mfowakho ngoba ngicabanga ukuthi lapha emkhandlweni likhona ioffice lakwa youth engicabanga ukuthi uma ngabe ukuthi zonke izinto ezithinta abantu abasha kufanele ukuthi sizichannel even through ioffice laka youth okhona futhi nomphathi okuyena manager uMr Mkhasibe
uSpaces Mkhathibe. So and again mhlambe futhi kuba umuntu akakuveze nakho lokho ukuthi kulento eyishoyo umuntu ukuthi cha kona uphatheka kabi futhi namanje ukuthola ukuthi kwagcina kwenzeka ngaleyo ndlela eyenzeka ngayo. Mhlambe futhi umuntu akaxolise nje kulokho kodwa ioffice labantu abasha likhona lapha emkhandlweni ku-office nangelinye ilanga makukhona izinto ezinhle ezifana nalezi ngoba umuntu ojwayele ukuziletha izinto ezinhle emphakathini senze isiqiniseko bese nathi njengamakhansela siyalandelela ukuthi ioffice leli nisuke nifake kusona isicelo liyayenza yini into ensweni. Alright, siyamove mfethu. Lalela ikhansela nekhansela whether uyaliphendula lakhili le podcast ke ngihleke ngizothola i-call eqhamuka ophongolo. Impendulo kusho oyiphendulayo iyakwazi ukumphendulela nomuntu osophongolo osibukayo njengamanje. Mfethu awungi-understandise la. Ngoba khona izinto ehlezi ngishela abantu ukuthi into usungayi-understand. Athi umuntu uPungose sicela usifake einkondlweni. Uthola mina ithuba lokufaka abantu abazongena einkondlweni ngilithola lilodwa esontweni. So kubi ukuthi mangifika nembongo eyodwa esontweni amasonto mayo 52 noma u54 ngizofinyelela kubantu abawu54 kodwa abawu20000 abantu abenza inkondlo. Ngicela ungi-understandise ngike side lobukhansela. Mfethu abantu abasebenzi and abantu mawufuna bagxeke noma bancoma ikhansela abazofaka lento emsebenzi. Iziphi ingqinamba noma ingcindezi enibhekana nayo ocabanga ukuthi abantu abayi-understand onganginikela bona ngoba ithuba elanele leli ongalithola lokuthi uyichaze lento ngoba abantu bazothi mani mangithi ngilethe uSilu usitshelele lo ukuthi asisebenzi sitele emakhaya. Yini eniyenzayo kulento yokulwisana nalento yokungasebenzi kwabantu emakhaya? Nopho kakhuba leyo issue enkulu kakhulu cishe iningizimu Afrika yonke leyo kungasebenzi kwabantu. Siyakuvuma lokho abantu amathuba emisebenzi mancane kakhulu kodwa ke siye sithi la sihlangana khona noma emhlanganweni la suke sinayo naye ithangami futhi esizibizayo kubantu abasha sihlangane nabo yabona nje siphuma enyangeni kaJune bese kunembuthano nje esike sanayo saphinda futhi senza nama tournament abantu abasha beswenzile ngawo uJune 16 saphinda futhi ngawo on the same day uJune 16 sahlanganisa futhi wona ama artists khona lapha eElijah Hall. Alright, sahlanganisana ngoba ngizama ukukuvezela le ukuthi akubona bonke abantu abasohlangothini elilodwa ukhona abanye abangale bese ke sibagqugquzela kodwa futhi nabo abantu ukuthi asiwasebenziseni amakhono esinawo. Kuneminyango ke siye silande ngoba mina njenganekhansela khona ezinye izinto engingakwazi ukuzenza kodwa uma ngabe ngilanda umnyango kwa-NYDA okuwona ophethe izinto ezithinta abantu abasha nokulekeleleka kwabantu abasha ukuthi baye phambili uzokwazi ke wona ukuthi ubahlathe phansi ubanikeze ama skills education uphinde ubanikezele futhi nezinto zazo emsebenzi ukubakhombisa ukuthi abantu abasuke benemisebenzi abafisa ukuyenza befisa uxhaso kube nama processes alandelwayo ama application for that funding akhona ama funds ahleli alindile abantu ukuthi abasukume beze eminyangweni okuyiyona yona efanele ukuze ke impilo zabantu. So mhlambe leyo mnyango leyo mfethu isiza abantu abakanjani ngoba khona umuntu ngempela I'm happy ngendaba ukuthi sesinale podcast ngoba isilekelela ngisho umuntu ongazi nje into esimple kanje iminyango enjani esicishisisa abantu abanjani nje esenike nayiletha nayibona mhlawumbe ukuthi futhi yabalekelela. Njengoba ngisho nje mfoka Mpunguze ngibale wona umnyango NYDA umnyango unomnyango waka Labor Department of Labor and Employment. So now sike sawuthatha kuke kwafika ngisho uminister la ngokulonyaka ophelile ngoba kuvulela amathuba ukuthi ngoba kweNYDA ugxile kakhulu kubantu abasebasha under 35 bese kuthi la eminye iminyango akhona amathuba asukekho nje bathi masilanda uLabor uza nabo bonke abantu abangaphansi kwakhe no lezi inkampani iminyango lesishoyo kuneminyango yahlukahlukene ngaphansi kwakaLabor bese ke ukwazi ke sebezoveza ke manje amathuba labantu abakhona. Umnyango yako agriculture ubala ama engineers baningi abahlukahlukene bese ke u Department of Labor une database yakhe ayenzayo collect le data ukuze ke mangabe bakuvela amathuba emisebenzi akusabalekile ke manje ukuthi uno 35 noma unga nanombani
ohlele ekhaya angakwazi ukwenza. Then umnyango ka Department of Labour and Employment ukwazi ukuthi bafake labantu ngalo phansi kwalawo mathuba. Makukhona ke amathuba avelayo, then ke abantu bese beyathintwa ke ngendlela abasuke bethintwe ngayo noma nangendlela usuke wena ubhale ngayo ukuthi icategory ongena kuyona ukiphi, then ke abantu bakwazi ukuthi ke baxoshile. Bese kuyalimala la. Yeah. Einsukwini nje ngeke ngahamba yabo mawufika eMaromeni. Yes. And then uyangena kule khona nje straight eMaromeni kuleyo hampo nyana le ekhoneni nabi isonto eMaromeni la kuphela khona uqhamuka eBaby Eye nanku lomgwaqo longenayo lokuzana. Yini sokusi difficult mfethu ukulungisa Stefan naleyo ngiqhunyelwe ithaya ngalinyalela intshebe emotweni, so ngifuna ukuzama ukucheck ukuthi as ukhansela anibe nisayibona into emgwaqo exishifana naleyo because leya train it's been years and iyabonakala ukuthi inkinga and imoto eziningi mhlambe ugcina sekwenze lento ke wakhuluma ngayo eqaleni ukuthi ikhumba isafuna ukulekelela abantu. Yini sokusi difficult ukulungisa into esimple njengale yakho because leya ngicanga idinga amadoda ambalwa nokhansela abahlangane baphume nesolution lapha nathi lo amsele ongibulala imoto mhlawumbe uzosathi unginika nemali yethayi lapho khansela lapho siqeda ithi into yakho. No ngiyabonga Mtakho, ngicathi ngiyabona lapho kungaphansi kwa 10 kodwa kumuntu uzophendula ngoba phela sihlala njengoba ngisho sihlala ndawonye. Unfortunately enough umuntu uhlala ngaphansi kwa infrastructure portfolio. All right. Ukhansela izinto as-reportayo zonke lezo ziyafikela kuthina. Sidlulise kunomnyango wakwa infrastructure. Okay. Uyabona kunane lo ndawo eyishoyo uyificisha ifane nangale ebumnandini uma ngabe uqhamuka ngase church. Yes. Lezo ndawo enjalo indawo lezi ezilimazile kade kunekhukhula eziningi kakhulu, kodwa njengamanje sikufakile ke nathi ngaphansi kohlelo lwangaphakathi wakamasipala ukuthi yonke leyo mgwaqo enjalo eyalimala ngalezi khathi lezi lo vuvukele mawunyuke cheshi ndawo ngawamande lapha yes. Besalindileke njengamanje ukuthi kuqale uhlelo olusha lwesabelo zimali ukuze kukwazi ukuthi zonke ke lo mgwaqo enjalo besike ibesiyitiyele ikwazi ukuthi ilungiswe ibuyele esimeni okuyisona. But isilumbu mfethu kodwa ke mhlawumbe ngiyaxolisa ukungena nje emadevini ukukulekelela cishe nakule nkinga ohlangabezane nayo mfowethu yokulimalela nayo imoto khona lapha emkhandlweni lukhona futhi uhlelo njalo lokubhekelela labo bantu abanjalo ukwazi ukuthi uyofaka iclaim yakho ushuthi indawo le kwalimala khona and then bese kulandelwa kama process ngaphakathi ukuze ukwazi ukuthi ithayi lakho ilunge. Because ngiworried ukuthi khona izinto ezistandard slow usinawe la umgwaqo oyemathuneni suka la ngako B5 usufika lapha ngako Mankomo lapho ilokhuzana imgwaqo usuze why uzozikrema ama pothole njengoba usuku uhamba ku R617 uzukreme nje ukuthi umuya ko one room neighbor macheta le shutha umuya ko one room kushoniwe sishonene siyemangcwabeni one room lapha uzofica lelo xhaphozi lelo elenzeka emgwaqeni lo mgwaqo uvukele angene kuma uzongena ngakulo mgwaqo akini ngijabulisa amnandi ngoba ikhona house yakubonga khansela lekhuluma ngayo lezi zinto enjalo yini ingenzeka into ezophuma nesolution yini le difficulty kuleyanto nje ngicela ungenzele iexample kuleyanto leya ukuthi sengaze kucishe kushayisane neimoto uyaqala uyongena ngasebumnandini before church uyangena nalapho futhi seziyakhala ithinto yakhona. Lapho ke Khuba ngizoyichaza kabini njengoba ngisho ukuthi mina njenganekhansela mathina aseza amakhansela singafisa ukuthi noma yini esuke siyibona wrong ngaleso sikhathi silungise kodwa bese kuba ukuthi ke isystem okusetshenzwa ngayo kube iyona ezomnqanda amandla ungakwazi kodwa zonke lezi indawo zibala njengoba ngisho ukuthi ubala indawo kuyizona and nathi esihlale siziraise bese kuba ukuthi ke at the end of the day kubuye kufuneke ini ibudget ezokwazi ukuthi isebenze lo into ukube nje nami njenganokho ngiyakwazi ukuthi ngikhiphe nje la epocketini lami ngiyilanda itha sivale lapha ngabe kubalula kakhulu kodwa siyastipendele kakhulu kuma processes akamasipala and also ikomiti leli la infrastructure okuyilona elisebenza lento. Okwesibili enye into ebuyislimazele kakhulukazi imigwaqo uzothola ukuthi uMpungose usehambe wayokhanda umpompi eduze kocingo. Okay. Mayekhanda lo mpompi bese idrain yakhe inqa ihambi yesu uthola kwesisikhathi umpompi olikhaya noma amanzi nje abantu abakwesisikhathi ababuye ngoba kuyenzeka babuye bavulela isinoma kanjani. Lamanzi azohamba ayolimaza umgwaqo lo esesuthethe sesukhandile bese ugcina umgwaqo uyafa. Kunomunye umgwaqo futhi okhona nje lapha khona ko one room
nawo esazama sawufaka itha kwawukuthi uyaphinda futhi ulimazwa futhi wone manzi esiphezulu kwawo ke sasuthintile kodwa uMgungundlovu district Okay. ukuthi awusondele uzosilungisela lo yamgwaqo ngoba umgwaqo okade umuhle kodwa njengamanje ngenxa yamanzi avuzayo itiyela ke ligcina selilimala so ilezo zinto ke ezikanjalo ngale kwakini bayogcina belitholile oditiyela nakho kini nanku umgwaqo la before one room liyogcina lifini noma kofana nakumina umgaka avenue ukuthi uzwa ngendaba mfowakhuba njengoba ngisho nje nabalela ukuthi siyafisa ukuthi ngakuthiwa ngakusasa yonke into seyilungile kodwa yonke lemigwaqo esisalele njengamanje engenali itiyela ikhona kwi-IDP okuzothi uma ngabe kufika isabelo semali kwanele bonke abantu noma ama project noma ngeke kwenzeke ngonyaka owodwa kodwa izinto nje uhla lonke lukhona nayo leyo mgwaqo oyibalayo ikhona uze uyofika ezantsi lapha yakoShamo siyafisa ukuthi yonke leya mgwaqo igcine isiyitiyela ngoba into esirezile kwi-infrastructure ukuthi akusiza ukuthi siqhubeke nokufaka inkwali ngoba siyasibona nesimo sezulu manje siyashintsha sisafana nakudala na uzofaka inkwali namhlanje kuyaba ngakusasa iyana imvula ishaya imvula enkulu isiyasuka so sesithi ke manje ibudget esinayo asikube ukuthi siyagcina kulesi sikhathi esinaso njengamanje imigwaqo kodwa eminingi elimele asiprioritizele ukuthi ibe yini i-black top yabo so inhloso ethi la sibheke khona njengamanje ukuthi imigwaqo yonke khona ayibe i-black top noma singeke sikwenze kanye umngeni unamawadi awu13 from ward 1 to ward 13 isimo esithi asicishe sifana kodwa kancane sizogcina sifikile khona bethu iwadi yakho ifika iseve ithi bese mawukhuphuka kancane ngentaba sibi simo kulo shift okuwena asuyeke ongekho kuwena uzokhulumela lokho oqondene nayo thina ama plans akho ngalabo bantu mfethu labo bahleli lapha ngibona ubupha ngibona usizi ngibona inkinga ngibona ingcindezi ithini yini nje into khona ehlomlisa laba bantu abakuleya ndawana elapha shift no ngiyabonga mfowakhuba lapho into ye demarcation yona ibuye ihluphe okay ungena kwami 2016 kwangangena iwadi beyinzima kakhulu ngoba bekuyiwadi nje obusho nje ebekade ithathe indawo erural noma eyamakhaya iphinde futhi iphathe ilokishi ngapha kusuke from emashingeni kushone phezulu kohaza kodulela ubuye ngawo ushifu uzophuma enguga le entsha unamanga indawo yakusekhava yonke le iqale kanjalo okay uzoyophuma le uyabona ke kulezi indawo zasemakhaya ngoba indawo ububona kahle ukuthi indawo ezisilele kakhulu ngemuva and beku difficult ukusebenza lezi indawo ezikanjalo ngoba abantu ba understand ukuthi wena uphumele so kushuthi impilo yakho ingcono kanti nakhona kunama challenges akhona so sizamileke ukulungisa kulezo ndawo ezinjalo koma yabona nje kwadulela kwadulela bekunemi abantu bakhona bekwabantu akade besile njoba sisho bebesilele kakhulu ngentuthuko sizamile ukuba neunderstanding ukuthi umuntu angagcine ephendula kwi-podcast ephendula into angayazi so ngifuna be-clear udulela ukhava ukhansela uDlamini nawe ne noma usufola ngaphansi kwakho ngicela ungiclarishele so njengamanje from 2016 to 2021 ubufola ngaphansi kwakho zonke lezi indawo ezibalayo besifola ngaphansi yes kwekhansela uButhelezi kodwa after i-demarcation entsha so kusukela emashingeni ushifu ugudla udulela uziyophuma phesheya enguga seku ward 8 lo so akusewona ward 8 ngoba vele ukhansela uDlamini uconfirmile ukuthi naye soba naye kwi-podcast so ibekela yena awukhulume ngalokho kuzothinta wena ukuthi kulokho okuthinta wena ihamba ifike ephi mfowethu okay njengamanje uward 13 usuka eBumnandini okay usuke ebemnandini ubuye uze ngane nogudle amathange emaromeni uzoyinqamla phakathi lapho kaLuka okay ugudle ngoLuka njalo uziyophuma ezansi so le minye imizi engapha isuke sika ward 10 bese uyophelela ke eShamoya okay siselapho nje kuba kunenye project enkulu esiyenzile enhle kakhulu kade futhi izophucula impilo zabantu kunendawo ngicathu yaze eBumnandini okay esikhule ekuthiwa kabani kaveza unyawo ngesizathu esisodwa sokuthi lezi yazindlu bezikhandwe zincane manje bathi kwagcina kuthiwa mawulele khona lapha uyabonakala unyawo lakho emnyango so nayo leyo project sizamile ukuyilwa bekunesikhathi eside inganyakazi wakungena kumuntu kwi council umuntu wayiphusha kuze kwalunga
manje kule term esikuyona manje ukuthi iDepartment of Human Settlement ukwazi ukuapprove ukuthi lezi yazindlu zi-upgrade. Njengamanje nje uma ungahambela ngakhona nje mfoka Khuba uyobona. Ngiyafakaza phela. Ngiyafakaza into right. But nginento enginayo kuleyo ifakazayo. Kulungile sizofika kuyona. Ngoba ngisakuchazela nje ukuthi ungabona izindlu ezinhle uhulumeni kaAfrican National Congress okushintshe impilo zabantu zinhle lezi yazindlu. Cha ngizama ukuchaza umsebenzi eyenziwa iorganization. But ke sine challenge njengamanje encane efuna ukusiphazamisa kuyona leya project. Bekunaba uma ngabe uMpungose enendlu khona. So kufanele kunendawo human settlement abayibekile la ethi khona ulindela. Khona igama bethe iseMarikana bebeqamba igama. Yes, bathi iseMarikana. Kodwa ke ngokomthetho kuyizwi ama temporal camps la abantu ke should belindela khona. Base balishintsha ke abantu bathi iseMarikana. So into eyenzekile khona eMarikana uma ngabe uMpungose sizomakhela indlu yakhe kufanele aphume aye eMarikana mhlambe for 2 months let me say so bese eyabuya mase siphelile indlu abuyele ekhaya. Now usune challenge ukuthi uMpungose useshiye indodakazi noma washiya ingane yakhe eMarikana akasayithathi manje ukubuya nayo eze la ekhaya. Sike saba nama challenge ke khona kade kunenkinga kwidepartment yezezimali iproject yathu kuma kancane. Now sekufanele siqhubeke manje nomsebenzi nokuthi sikwazi ukuthi sishintshe ke phela leminye imizi yabanye abantu. Now usune resistance yokuthi abanye abantu sebethibonayo abasaphuma eMarikana ngobani abanayo indawo. Uyabona lona okuwukuthi ke sazama ke ukuthi silekelelane neminyango eyahlukahlukene bese sinomhlangano njengade sinawo last week neDepartment of Human Settlement ndawonye nomasipala ukuthi silekelelane ukuthi sikwazi ukususa laba bantu abahleli ngokungemthetho asebevimbe manje iproject ukuthi ingakwazi ukuthi iqhubekele phambili. On top of that unabantu abanye abaqashile uthola ukuthi uqashile umuntu kaMpungose manje ngokuthi indlu yakhe isikhandiwe isiyinhle usenyusa irent manje. Ezinye ke zezinto lezi eziyinkinga esihlangana nakho lokho ukuthi njengamanje labantu abanye seberesist ukuphuma lapho usethi manje ngisakwazi ukuyokhokha le rent. Nakhona futhi sisabanxusa abantu abanikazi bezindlu ngoba phela uhulumeni usuke ezongenelela mahala. Uma ngabe ke phela ungakayidingi wena asiki ungakayidingi indlu ngaleso sikhathi ekugadele okugadele ngabe uzondi nombani musa ke phela wena manje usuthatha irent usuyenyusa uyisa phezulu uzoyithatha lo muntu vele kade uthola ukuthi lo muntu abanye eminye imizi kuphilwa ngegrant. Yayibona la. No kodwa uhulumeni ulekelela abantu. So musa ukuthi wena masusunayo indlu usunyusa irent usuthi abantu abobuya sekukhokhwa imali ezinkulu lapha. Akanoma iconspiracy inle. Kumina endlebeni zami kodwa kwakwafika ukuthi lokhu yakulungiswa kohlelo lezindlu ngoba singakaqedwa ukulungiswa. Kunemali eyayidinga ukuthi ikhokhwe isikopeyana akazi noma endlebeni zakho kwafika yini kodwa akwazi ukuthi ngafika kwezami ku-ordinary person wena ucancel ukuthi kwangazi ukuthi khona abakhokha imali ukuze babekwe phezulu ukusheshe balungisela izindlu. Hayi akafika into njalo kwena wathini mayifika mfoka Mpungose nababukeli bonke nje emakhaya nabahlali bonke into ekhona uhulumeni lolu hlelo ulilethe for free kubantu akekho umuntu ekufanele akhokhe imali. Uma ngabe umuntu ethi ukhokha imali eyikhokha kuSambudi loyo muntu kusho ukuthi usuziphela nje leyo Sambudi imali usuke nemali kodwa nje uhlelo oluqondile ayikho imali ekufanele uyikhokhe ukuze wakhelwe uhlelo nje uhlelo siyasilule ngikhala ngakuthi indlu yami ngiyayibona ukuthi isesimene esibi kulezi imvula ezinethayo sekuthiwa ukhona lo okwazi ukuthi ama-UV system so ngizama kuyalapho ngoba ike yavela lezo zinto ezinjalo inzwabe sinami ngayizwa leyo nzwabe ngase ngibacela kodwa abantu emhlanganweni ukuthi ngenzeleni ifavor khona ngizokwazi ukuyisebenza lento ngitholeleni labantu laba okuthiwa bayakhokhisa izimali ukuze sikwazi ukubalandela baphenywe. Uyayibona lona ngoba mina ngokwazi kwami nento esavumelana ngayo emhlanganweni indlela yokusebenza sizoprioritize kuqala lemizi ebhodloki enenkinga eziningi efellow upstairs jobusho ukuthi nanka amanzi angena yonke siyipriority kodwa into engeke iziyenzeke nodida lo shusa wahlomula lapho iqhubeka wawuthola umuzi umnandi lo angimandi umseyikhuphulile rent iqhubeka no siyabonga kodwa ke siyabonga kakhulu ukuthi kube khona abantu abavelayo ukuthi bahlomula kodwa le yama rent yokukhuphulela abantu irent asikhuthaza uhlala khona vele asikhuthazi leyo
So ke into engeke ikwazi ukwenzeka ukuthi njengoba sinemizi cishe elinganiselwa lapha ya ku 400 ekufanele ukuthi ilungiswe. Akubona bonke abantu ngaleso abazoba wo number 1. Okay. So into eyenzeke savuma ukuthi ku 2 months kuthathwa abantu abawu30 kuphela ukuthi so uyayibona ke ukuthi izokwenzeka kanje so nabantu abawu30 ukuzokwazi ukuthi izindlu zabo ezizophela ngenyanga ezimbili. So kusho ukuthi ngonyaka cishe sikwazi ukwenza izindlu eziza la ko moshayima ukuthi nje 369 siza la mhlawumbe ko 120 kanje izindlu esikwazi ukuthi sizilungise ngonyaka. Uyabo so akubona ka bonke abantu izindlu zabo ezizophela ngesikhathi esifana kodwa ke kuleyo asikuqhuquzeli ukuthi kube khona abantu abakhokhisa namanje ngisaphinda futhi ngiyakusho kulolu hlelo kuba makukhona umuntu enemazi ukuthi uyakhokhisa abantu unyose rand man nalokho cha lokhokhisa abantu ukuthi abantu abafakwe phezulu phakathi ningalenzi iphuthu podcast yeni le ukhokhisa abantu ufaka igama lakhe lapho ku comment section nangu khansela ukhona uyaqinisekisa because sifuna prioritize abantu ethu kunabantu uthola ukuthi ubenendlu ase extendile lapha ebumnandini uyakhala kodwa mayisebona lolu hlelo selifika ithintweni iluphi uhlelo enilandelela ukuthi kulungiswe izindlu ezinjani kule wadi yakho okhuluma ngayo nenze njani uhulumeni into ayenzile ngokusebenzisa ke iDepartment umnyango wakwa Human Settlement ukhiphe abasebenzi bakhe ukuzokwenza iassessment. Okay. Kuzona zonke lezi indlu ayizakhile kudala ezingekho esimeni esiright. Alright. So kwa assesswa ke ukuthi ibapha abantu ngempela abasekulesi so bakhona abangebahlomule. Yes kwagcina kuba kwathathwa leyo decision enjalo by umnyango ukuthi ngoba phela usukwazile ukuthola amandla wa upgrade okushuthi ke uhulumeni yeso akusefisima sefani njengalalo ulungisela labantu laba manje khona umunye babona lo muzo omuhle lapha emndandini ethi akanikezwe le mali kokuzolungiswa ngawo umuzi wakhe lo ayikazi nibheka nezinto ezicije manje lezo mfoka khuba kona ke kuhlale kukhona lokho kodwa ngokuthi sidlale sibiza imhlangano okay sibachazela abantu ukuthi kukanjani kunalaba ke abanye ukubonakala khona ukuthi lo muntu ayingoba exhumile ukuthi uextendile uyayibona lonto umuzi omkhulu kodwa ufake ikoyi nje lilodwa ngesimo sokuthi kuyenzeka kuloya ngoba u1 room ikoyi ilanguage yase Hawick kakhulu umkhukhu eniubiza ngayo la enibuka khona bayalahleke phela abanye babukela ikoyi alikho ikoyi khona umkhukhu kodwa ke mawangapha usuyazi usungalithatha nolisebenzise ya mhlawumbe exhuma ikoyi ukuthi yesu uxhuma ikoyi lo muntu leso simo esinjalo sihlalekile phansi ke nomnyango sayibuka nayo ukuthi nokulabo bantu abaxhume ngeko noma waxhuma ikoyi lodaka lelo phela uma ngabe kunjalo lelo kufanele ledize ukuze isithunzi salewo muzi sikwazi ukuthi sibuyele endaweni efanele. Alright slow ngimnandi futhi ngijabula kabi mangizothola umuntu ofana nawe more especially seseve 2 terms inhlangano erepresentayo ibile semandleni 2016 yaphuma ngo2021 and then 2021 to 2025 sekulokusana imapha ama changes okanye izinto othema usuhlala ube ukuthi ziyakungqinda ngoba ungasekho emandleni njengamanje iziphi izinto enikwazi ukuzenza nise power because angifuni nikhale kuphela ukuthi akusenzeki ngitshele nala kade nisesemandleni khona benikwazi ukwenzani yini ningasakwazi ukuyenza ngoba leli qiniso lijwayele ukubalekeleka wonke umuntu ufuna ukuthi sisonke lapha but deep down you know akumele phela sibalekele leli qiniso deep down you know ukuthi akuhambi kanjalo uma usubeka lokhu council isuke izoginqa nibile kwipower yini enikwazi ukuzenza nisemandleni yini esezingqinde nifisa ukuthi nikwazi ukuzenza ngoba ningasekho emandleni mfowethu mhlambe asiqale ngalokhu engicabanga ukuthi kuthanda kuba difficult nyana ukukhuluma ukuthi njengamanje iziphi izinto ezingasakwazi ukwenzeka sure kunokwenzeka phambilini nje cishe kakusukela ngathi akusadleki okay yakho akudla kuyangena emlomeni isandla nje cha bese ngisho lento ukuthi besesemandleni besikwazi ukudla phela ikhansela kuthiwa lihlezi lithola amashakora sazoya kulena bathi ke isho ukuthi ngoba singaseke emandleni akusadleki kwakudleka sisesemandleni ufuna ukungena kulokho kuyenza akona into ushintsho selukhona manje mfowethu nabalaleli ukuthi phambilini ubukwazi ukuthi mawuthatha icall manje uthi ubokunesimo sibona ukuthi sinzima uunderstand ukuthi loyo muntu ozobe ethatha icall yakho uzokwazi ukuthi ngokukhulu ukusheshsha naye asondele kuyona manje sekuba khonyana lokho kancane lawo ma delays abakhona nokuthi imithetho esuke ishaywa nina nihleli lapha njenganabantu isikhathi esiningi
as i-opposition. Zokubuza kunjani ukuba ku-opposition kunjani ukuba semandleni? Mfowethu akukho mnandi ngifuna uqamba mama. Ukuhlala ngoba ngaso sonke isikhathi wena umsebenzi wakho usuke uze nekhalo zabantu kodwa mangifika ngale ngifica uMpungose naye ephethe eyakhe agenda kufanele ukuthi mina ngaso sonke isikhathi ngiphushe mina iagenda yabantu engibangithumile as isizosebenza njengandlela ezif sengi against uMpungose or mina ngidefensive kodwa ekugcineni ngibe ngilwela into yes yabantu naye uMpungose naye usuke nohlelo lwakhe naye asuke eqhamuka kodwa at the end of the day khona kunjalo kufanele ukuthi sibe nesisombululo sizokwazi ukuthi abantu bakwazi ukuthi basizakale. Sipho kanjani isisombululo mawuzothi ubeka into bese siyayiphikisa njengoba nani abanye bebethi babeka into benibaphikisa so iyenzeka kanjani leyo kuyafuna iyenzeka leyo into ekugcineni angithi kuna sithi sikwi council bese kuba khona nabaholi futhi kwabanye abasolayo ababizwa ngama whip of ama council so nabo at the end of the day bagcina bayakwazi ukuhlangana ukuze into ikwazi ukuthi iye phambili ukuthi noma kunjalo sikhona kukhona ukungaboni ngasolini kodwa ekugcineni ufuna sikhumbule ukuthi interest enkulu intuthuko ekumele ukuthi iye kubantu it's not about us as i-council noma masuku ehlele council chair. All right ewadini oyiphethe ngabe yami unezinto kakhulazi eyouth iziphi inselelo ze-youth kakhulu ezikhona and uzi-addressa kanjani inkinga nenselelo ngoba i-youth phela sikholwa ukuthi ibona abantu abayikusasa lalelizwe ithini into yakho ne-youth lapha mfoka Mpungose inselelo enkulu kubantu abasha ikhona ikakhulukazi leyo ungasebenzi sike sayikhuluma ngayo baningi abantu abasha abangasebenzi ewadini even impophoma yonke ake ngisho kanjalo kodwa ke usithema sibuka kakhulukazi ukuthi okay kunalama challenges asesihlangana kunohlelo umuntu olikhona njengamanje liyaqhubeka njengoba sinalama project ngoba sayibuka nayo ukuthi kunabantu abasha abakuma project noma abakwi construction noma abanama business abafisa ukuthi bahlomule la kodwa khona abanye abangenayo interest ukuthi bahambe baye bathathe lolu hlangothi sase sibahlelela ke engage umnyango futhi nakhona ka human settlement kune program ye skills development mhlawumbe kubone nje kunabantu youth eningi efako yelo nje la ephithizelayo ngeke hlakani nayo uDuma ngumphathi ohlelo ithi qhamuka la eMpophomeni eGreyville eThekwini ngathi kwakuyilunch kwakuyilunch yangu MC lo yes so bakhona ke ngale inhloso yethu ukuthi sifinyelele kubantu abawu 500 njengamanje sisathathe cisha abantu abawu 150 uhlelo futhi nakhona salwenza nje laba open uhlelo lalivuleleke kwimpophoma yonke umuntu osempophomeni osemusha ukuthi abafake ama CVs abo then ke umnyango waka human settlement base ke bewathatha ke wonke ama CV yalabo bantu bahamba ke bayobahlunga bese ukuthi labo abaqualifyayo bababiza ke ukuthi le project iqhubeke babafundisa ama skills bese kuba yes nenye futhi okuyiyona esakhona njengamanje yaka iprogram yaka health and safety so kukhona asamanye ama category 3 asasilele ngemuva ngenxa yokuthi asinazo indawo eziningi ezanele ukuthi accommodate ngesikhathi esisodwa lama project kodwa sibukile ukuthi azosiza kakhulu ngoba abanye babo baphumile from lama project ekade siwenzile bahamba bazoorganize manje as ama co-op bakwazi ke manje ukuthi nabo baqale imisebenzi yabo sebezimele sebene understanding futhi ukuthi kwenzakalani la ngaphakathi ungena ezicathulweni zami mangathiwa yini oqanza si understanding eCouncilor mina nguMpungose nawe ungayi understanding eCouncilor before ube iCouncilor yini oqanza nje asi understand ongafisa ukuthi usunderstandise yona namhlanje ukuthi iCouncilor ngempela zithini ngeCouncilor o yini ngayi understand ucansi ngidinga ukuthi ngiunderstand mhlawumbe iCouncilor ngiyabonga Mpungose mhlawumbe okunye okusalile kulento kade ukhuluma ngayo kule yabantu abasha ngoba kunenye challenge esibhekene nayo mhlawumbe ngiqale kuleyo le yedakamizwa hayi ngiyeza khuleka inombuzo wayo le yes okay ake sibuyeleke kuyona le oyichazayo yokuthi yini mhlawumbe abantu abangayi understand ngeke noma mhlawumbe umuntu azitshela ukuthi hayi iCouncilor okokuqala abantu bazitshela ukuthi iCouncilor mawuyiCouncilor Councilor lemali liphethe yonke into kanti cha iCouncilor liphatha imali into eyenzeka umuntu ophethe imali uyedwa phela u treasurer
bese kuba i-department. Before ngiphendule ngoba uyakulenga iyifunayo. i-department Ngiyaxolisa ukungena emlomeni. Before ngiphendule ngoba uyakulenga iyifunayo. Yes. IsiZulu mina nawe language yethu. Yeah, mfowethu. Sithi ayinuki ingosiwe. Manje ngomuntu ongibuka kule podcast engiyibukayo. Yeah. Mangase ngithi ayikho into eyenziwa amakhansela into ayazi amakhansela ukudla imali siyithatha phi lento ukuthi amakhansela adla imali nidlelani imali namakhansela yilo mbuzo nje wami engifuna ukuyakho Hey mfoka Mpungose ngiyafisa ukuphendula kuloko kube kuthiwa nami ngangayidla imali noma khona ikhansela awukazi ngiyona idla imali awu mfowethu sigcina nje nathi ngalesi stipend esinikezwe uhulumeni ukuthi sikwazi ukuthenga i-airtime sifonele iminyango kufanele siyifonele inkinga abantu babe nenkinga sikwazi ukuzi-attenda nemali kuyokufaka upetrol but other than that there's nothing much pho mawucabanga esisuke sikwenza ngothanda lekelela mina mhlawumbe uyislow lena yeah mfowethu why pho sibeke imali la engekho khona imali sazothi sebhenki ngeke sithi setoilet so ngeke siyofuna sithi kuthiwe igebengu besibomba i-toilet ngoba icani sinemali so why ilinkwe nekhansela indaba yokudla imali ngicabanga ukuthi mfoka Mpungose mhlambe bekungafundiseki noma ake ngisho kanjalo unga-understand kwabantu ukuthi kahle kahle umsebenzi wekhansela uyini lihamba ikhansela ligcinephi uyayibona lo into enjalo so bagcina uma ngabe mhlambe futhi bazofika balithuma ikhansela ukuthi icela into baselilethile intuthuko kusuke sekungaphandle kwekhansela ke manje ukuthi ilona esizokhokhela usonkontreka noma cha kusuke kungesileyona sekufanele manje kusebenza yini umnyango wakamasipala okuyi-department yaka finance okuyilona esuke i-department esedila ke manje nosonkontreka loyo osuke sekhona noma nentuthuko esuke ikhona nje endlela kodwa kukaze ukuthi makukhona i-development ekhona bese kuthiwa hayi ikhansela izothi mayiqeda inkampani ukusebenza izozohola kathi kangiphikisa mangithi ikhansela liyayidla imali ukuthi lidla strategic lihamba liye kusonkontreka lapha njengomnikazi wewadi osuke ne-influence futhi nasewadini bese lithi awungibone ngontshumbulane ungangiphikisa mangasho njalo ukuthi liyayidla kodwa manje ukuthi lidla strategic ikhansela mfoka Mpungose mina ngokwami ngingakuphikisa kulokho ngoba lokho kuyicala kukodwa akuvumelekile athi yazenza izinto zeyamacala ungaboshwa mina angikaze ke ngiyenza into kanjalo mfoka usuvela uyikhulumela wena yeah angikaze ngiyenza into enjalo ngoba ngiya-understand umthetho ukuthi uthini ukuthi uma ngabe ungatholakala uyenza lo into njalo ungaboshwa izandla zenyawo ngoba usuke wenzani wena udla imali yabakhokhintela ngokungafanele yeah lokho nje kuyicala uma ngabe kukhona abantu abakwenzayo lokho akufanele ukuthi so ubani kodla imali ngoba imali iyenzeka idleke ukuthi umsebenzi ungenziwa ngeke mfoka Mpungose akekho odla imali ayikho siluleke Ikho. Ngicela ukuphikisa. Yeah. Ngenze example. Yeah, Ngilana umfoka Mthalani ngithi mina nali ground libhaliwe ukuthi laline lokhuzana ya 5 million. Ayikho into ya 5 million. Yazi ngisho ukuthi le yokuyiphika ngiyayiphikisa mina ngoba akhona ama projects angafinishiwe kodwa imali ye project ibe khona. Leyo ngiphika ngempela ikhansela ligcina lili umanga ukuthi akulona ikhansela ngingakho ngithi ngifuna ukumthola odlini slow ngithi mina kwena ngisacela uyongithengela le phone uyabuya ifone ayikho ngente general uyabuya ifone ayikho bese ngithi letha imali ngoba kuthuma ukuthi uyothenga ifone imali ayikho so sengithi astrace iphucwe igebengu noma kwenzeke imali iphela ngoba kukhona la iproject ephela khona ingenziwe kodwa umsebenzi wakho unfortunately Mpungose kule project cishe okhuluma ngayo njengamanje ngiyanda ngoba vele ngumuntu wakhona la elokishini but ukuthulwa kwayo ngangikhona nami kusizothulelwa khona la by uformer mayor owayekhona at that time uzokhumbula umhlangano wawo ntambama sila kodwa engineshow yakho ukuthi imali yasebenza endaweni efanele ngendlela eyasebenza ngayo ngoba ekugcineni abantu phela kufuna aba-account ukuthi imali ayenzanga lutho uma ngabe kunjalo engineer ibona phela kufuna bachaze ukuthi ingakho ngithi mina nginike phela kodwa ngibe nento ekhona ephathekayo ukuthi insida iphela la kodwa sikwazi ukuphika sithi u5 million loya because ngempela masingahlala phansi kuzongaba 5 million so kumele sifike kwipoint ethi uma kwenzekile kushuthi amaphutha abala ngoba thina into esoyenza sizoyiletha cancel sizothi cancel angithi uma ngabe kunesimo esikanjalo wena mfowethu la khona kunokusola ukuthi mhlambe imali azihambanga kahle kunemigudu eyayilandelwe ngaphakathi njengoba ngisho nje ukuthi ekugcineni bayalandwa labantu kuhlalwe kuzoscrutinize i-report ukuthi ake nisichazele from kusuka la kuza la uma ngabe ke ukuthi kukhona uwrong okhona ngeke ukuthi labo bantu abatholakala benza uwrong bayadisciplinwa
bachajwe futhi baboshwe futhi abantu Okay. so ngicabanga ukuthi ke ngokwe report ngoba ngicabanga So kusuke kuboshwa abantu lapho kuboshwa ikhansela noma kuboshwa onjiniyeli ingakho ngithi ngifuna ukuyizwa ukuthi kusuke kuzobopheka bonke abantu umpungose abasuke bethintakala enkohlakalweni uma ngabe sekunenkohlakalo kusuke akube kusaveza ukuthi ngoba nakho wena ikhansi uzobekwa icela uma kuthinteka into uthinteke enkohlakalweni uyabhadla so ingakho ngivuma ngoba phela ngeke yenzeke mayingenzeka ingakho ngiyivuma ukuthi kuyenzeka kube khona abadla imali ingakho ngifisa ukubabona because siyi community sogcina sisebenzele emuva phela masingazi ukuthi ubani odla imali uma kuyisimo esifana nalesi kunjalo mfowakho kodwa ukuthi kunento ongeke uzuyibalekele bantu kuyenzeka nje kwesinye isikhathi umuntu uzihambela nje nawo umfowampungoso lokuthi bese umuntu ecabangela nje ukuthi hey unamamiliyoni nani noma usudla imali engaka yabo njengoba nawe wenza lo msebenzi kuyokuthi nje ungathi usenkulu imali kodwa into engiyithandayo ngohulumeni unama systems awabekile ngaphakathi ukuthi uma ngabe kukhona into esolakala ukuthi wrong kunendlela uyakwazi ukushushiswa ngaphakathi bese ulilandelelwa kunamacala nje amaningi nawamanye cisho manje owazi owabuka namanje uzuzibuza ukuthi awu lela canga ngitshela uthela phela kodwa nakho manje livu bayaboshwa futhi abantu njengoba ngisho kodwa okwamanje ngokwazi ukunderstanda kwami mina mfowampungosi nabalela ukuthi akekho umuntu engisambonile even i-report evela kwaCox khona i-report nje esanda ukuphuma manje kade kunama allegations ukuthi kunabantu ekuthiwa badle imali kodwa uma ngabe sekwenziwa ucwaningo ngaphakathi kwagcina kutholakala ukuthi hayi no yonke lento into engamampunge so ke ngelinye ilanga somthola uma ngabe i-report sikwazile ukuthi umfokakhuba sesimtholile samlandela nansi imali ayidlile kufanele akwazi ukuthi kodwa usho ukuthi ngangiconvince mina ukuthi leli ibhodlela leli 2000 kungamele ngikuvume ukuthi ngoba ngoze ngilinde i-report ukuze ingitshela ukuthi leli bhodlela li-1000 there is no way ukuthi leli bhodlela libu-1000 so that's a problem ikakisho kuma-questions zonke sesiwakhulumile we 100% perfect and but this one ngithola ukuthi out kakhulu ngoba akwazi ukuthi kuthiwa kwenzeke kanjani ekubeni angithi ithi silula kufika mina ngizothi leli bhodlela ngizonithulela ibhodlela lika-1000 rand bese ngithula leli bhodlela bese umphakathi ubuze njengami ngingumphakathi ngithi leli bhodlela lali 1000 rand bese udinga report adinga report amakhansela ayaba involved entweni egcina kuthiwa kuhleka imali khona ake ngisho kanje mfowakhuba okokuqala nje amakhansela ekuma decision athinta izinto zaka procurement alingeni ikhansela lapho sure lokho bakubiza sekuyi-interference lapho usungenelela wena emsebenzini ongesiwona wakho wena into kufanele uchiyenze ngoba kunomnyango khona wakwa-supply chain okuyibone kufanele benze lezo zinto lezi into zama-quotation nani ikhansela lwenza ama-quotation ibona-ke manje abazobe sebebuya nama-specifications ukuthi nanka ama-quotation esiwatholile ngicathi umthetho uthi okungenani akube khona ama-quotation amathathu kuya phezulu ukuze-ke lewo msebenzi ukwazi ukuthi uqhubeke bazobe sebekhompyutha-ke kulabo bantu ukuthi obani abantu abarate kangcono ngiyajabula ngoba nawo nomnyango wakasida ula eduze ngelinye ilanga okufuna nje sihlaleni phansi sixoxe ngizodlula ngene kodwa bese ngizothi mina bese ngizothi ngizodlula kwena bengizothi kodwa kwena le podcast esinayo khona abantu abadila no finance mina ngidila nokuyishoot odida badila nani kodwa ngelinye ilanga ungafika umuntu othi ufuna i-advertisement angezi straight la kule podcast athi Mpungose ungenza njani ukuze si-advertise leli business lami enginalo bese yithi mina ngizogqoka lesi skipper sakho lesi skipper senziwe umfana wasendwede bese uthola ukuthi ngine-agreement with umfana wasendwede odida basabona ngathi bayashutha but i-agreement yami nedeal yami isingale but angikho lapho wena into engichaza ukuthi wena uzikhiphile ukuthi awuyidli imali so le asivele sibe nje question ukuthi awulazi lidla njani kodwa bakhansela amanye ayidli imali ngeke ngikuvume lokho Mpungose ngoba nami angikaze ngibengizokutshela ukuthi no sengisho ukuthi kube khona engeke ngalibona ukuthi awunali so mphathi lost mawuthi amakhandlela ngiyacabanga impela kuloko phela ulahlekile ngoba njengoba kade ngisho ukuthi cishe bekuphambilini bekunga-understand ama-processes kodwa ngenxa yokuthi silosise emphakathini njalo usuvezela ukuthi umasipala usebenza kanjani ngicathi mhlambe kancane manje sekuyakhanya phakathi uthi ukhansela mhlambe khona esingaka-understandi kulento but on this one nami I totally disagree ngiyaxolisa ukuthi ngikhona mina owami ukuthi wena udeliver but this one hayi ngiyaphika but-ke siyadlula siyaka sekugcineni indaba yama-drugs mfethu impi and iwadini yakho hayi ngiyawabona akhona ngeke futhi ngiqambele abantu kwathi newadi yase-South Africa inenkinga yama-drugs ithini ni-addressa kanjani indaba yama-drugs mfoka Mpungose leyo ifikisana nenyembezi
ngoba mawubheka ikakhulukazi abantu abangene kakhulu kulolu xanduva abantu abasha and abamthwempu mfethu yakhumbula ezikoleni abanye obuwazi kahle uthi uzimalanga uyayibona lona kunomunye nje umfana okade aziwa nje uyabona noma ngeke ngilimention ikanje njengoba usho ukuthi baningi kade kodwa obazi ukuthi ngithi avuka ekseni bayizwa lo kuthiwa nayi homework yengane awusiphumele masishane ayenzele athi basebemkhokhela leyo intwana encane kodwa kubese kuba buhlungu wena njenganomholi ubona abantu abasha bengene edakamezweni ngalendlela abangene kuyona into kumuntu akazama ukuyenza kuno uhlaka la sihlangana khona okuyi-war room alright siyazama ngaso yonke indlela kunama departments amaningi ahlukahlukene even oSANCA suke sinabo kuno social worker futhi omunye ola umama umtshali ula epolice station esiye sisebenze kakhulu naye ngizokuxoxela nje into eyisimanga sithe sizama sesibahlanganisile abafowethu nodadewethu sibahlanganisele eLaja Hall size nohlelo kuzothi manje bangithi bayabhoda ukuthi nje ya ukuthi singabalekelela kanjani uyayibona lo silandile naye iminyango la ezobasiza uSANCA la ukhona neminye iminyango sithe sahlela iprogram ngikutshela iqhubeke iprogram sizobasiza ngithi ngale ngaphandle sesithi yaphuma semanje yonke ikhopha ekhona lapha eElijah ngaphakathi isikhishiwe uyezwa lona thina sithi sisazosiza so kwakona lokho kuyakutshela ukuthi isizwe sakithi esimnyama sisenkingeni engakanani kodwa ke khona kunjalo sahlala phansi sathi no asizuphela umoya ukuthi ngoba naku sekwenzeke kanje kuyofanele nabo sibakhanyisele ukuthi no lento le iwrong baze ku-meeting yokuzoyeka baphinde bedala inkinga khona kulo uyayibona lo into siyaphuma amanzi asegcaza yonke indawo ukuze ikhophe ngoba lela holo lalakhiwe ngestandard esiphezulu belifaka izinto zesimanje manje ikhopha even nakhona lapha estadium bangakutshela abanye nakhona yayisisintshontshe yonke into yekhopha eyayikhona ngenxa yani yazi idakamizwa kodwa ke saphinda futhi ngiyabonga nje kunomphathi station okhona omusha ofikile njengamanje yes umamkhezi okhona indlela yakhe yokusebenza mfethu siyayibona usebenza ngokukhulu ukuzimisela nasema meetingini uyaziveza futhi emphakathini abacele futhi nabantu ngoba kune sensitive information enye uthola ukuthi ongakwazi ukuyinikeza nombani athi ke manibona malungu omphakathi ukuthi kunenkinga ngicela niyithathe leyo information ninikeze mina direct ukuze uma ngabe kunhlangana nenkinga mphakathi nazi ukuthi leyo information beninikeze mina so indlela yakhe yokusebenza selibona ushintsho even nase police station njengamanje noma nakhona benazi inkingana ezikhona ngenxa yemoto kodwa uzamile kakhulu ukuthi kube khona ushintsho enye yenkinga ke khona ishortage ke yamaphoyisa nakhona ungafisa ukuthi waspread all over kodwa ke okwamanje amaphoyisa ayashoda basiyathemba kuhulumeni okhona njengamanje ukuthi uyakwazi uzama ukulekelela namanje akhona amaphoyisa aphumile akuzokwenza irecruitment sinethemba lokuthi kuzokubeef up ipolice station yethu Mfethu siyavala manje sesiyanga sekukhathuleni so uthini nampa abantu uyavota unyaka ozayo wa2026 abantu basangaba nethemba enhlanganweni yakho kuthini into yakho nabantu bagqugquzela uma futhi abantu bethi njengoba usho wena ukuthi waphanyiswa abantu bakubeka bethi ayi cancel sesicela ukubuyisela eceleni uvuma ngoelethu noma sekungasuka umsindo usungajoyina amanye amaqembu kwenze kanjani into yakho no ngiyabonga mfuka Mpungose ngasekugcineni abantu banelungelo njoba usho uma ungena la ebukhanseleni la ungeni ngokuthi unemasters noma unayiphi iqualification osuku nayo la usuke nje uphakanyiswa abantu ngesandla ngokwethemba ukuthi lokho abasuke bona bekudinga bazokwazi ukuthi bakulekelele kodwa ke futhi nakho lokho kuyi advantage ukuthi kube khona ngoba ufuna nako sikukhuthaza kodwa ke futhi ekugcineni uma ngabe abantu bethi bona hayi cha sicela ushintsho ke kufanele uthi ulwamukele ushintsho noma ngabe ikuphi Mpungose ushintsho lohlale lungemnandi kodwa njenganomuntu owumholi futhi ofundisiwe kahle uyazi ukuthi sofika isikhathi la khona bokucela ukuthi hayi sesicela manje omunye umuntu ozokwazi ukusilekelela engeke ngikutuseke mina ukuthi makufika leso sikhathi esinjalo abaholi abazobe bekhona mina ngiyosebenzisana nabo ukuze imtuthuko ngoba phela akushintshi lokho ukuthi ngisho noma ungasesiloni because bagcineni zobuhleli la empophomeni so bonke abaholi abazobe bekhona ngaleso sikhathi uma kufika ushintsho siyosebenzisana nje futhi kahle uma ngabe ukuthi ufuna silekelelane nabo sibacathulise ukuthi kusuka la kuya la sibalekelele futhi ngendlela okuyiyona iyona ndlela esifundiswe ngayo enhlanganweni indaba yokuthi uzothi ngoba manje nakho mina angisekho esikhundleni sekufanele ngiphume manje ngiyojoyina lokho usuke umuntu nje oyophilela nogovana kodwa nje thina understand ukuthi uba imember yeorganization unotho ungenalutho
fanele kodwa ekugcineni wazi ukuthi mina nakho la Ophila ngakhona. ngiphila ngakhona hayi kuba uMantunta nendisho Yini mfethu oyifundile nje sesiyayivalela la. Yini oyifundile mfethu ukubeni ikhansela mhlawumbe ongayazi ukuthi ngifunde sengikhona. Konke yakesho uQ nginaye last time bathi bawukhansela khona abantu aba-expect ukuthi uzobe electrician gibele esigxobeni. Look yini izinto oyifundile nje oyibonile ama-challenges fethu kulo msebenzi akuyona into okudlala. Akona umdlalo womfana omncane. Ya kona ke mangakusho nje iqinisa kuona umdlalo umuntu ojoba usho umfana omncane nomuntu futhi ongenalo uthando ngoba okokuqala nje ufuna ube nothando ezolonto ube nentshisekelo ngoba uzokufika ekhaya ufike lo muntu ekhaya ekseni uthola ukuthi mhlambe nana ngakahlanganisi nebreakfast lasekhaya kodwa uzothi athi yena akhale ngendlala ukuthi yini wena sekufanele ubone njenganekhansela ukuthi wenza njani ukulekelela lo muntu ngoba akumnandi ukubona omunye umuntu ngale ekhala ethi hayi akukho lutho eswini noma ngakuthiwa nawe impungosi inyanga isiphakathi nendawo impuphu yakho bese kuyimpuphu yokugcina ukwazi ukuthi umhlephulele kuyona yona leyo engasekho Imoyicabanga ukuthi iyafika kulezi zinto kodwa lento cha mfowethu ngifuna ukuqamba manga ngangingenakho lo ngangitshela ukuthi hayi mhlambe kokunye izinto ziyakwazi ukuthi zenzeke nje kodwa uthema leyo manje usukhipha kuyona yakuphi yakabuthelezi yakho nje ukuthi ukhokhele ingane esikoleni noma impela kunjalo nje ngoba ayikho enye imali onikezelwa yona ekuthiwa ke lena ke iseceleni uzobona noma ngakuthiwa uthola ukuthi kunezifo kunani esuke yenzeka ekugcineni abantu ba expectile ukuthi ikhansela kube khona into enjani elizoyenza not understanding kokunye ukuthi nawe umuntu at the end of the day noma behind ikhansela kunomuntu ophilayo manje uthini ngale ekhalwa ngayo yokuthi amakhansela nabantu ababodwa abaqashwa nabodwa nani abantu ngangiboneka into yefoni kancane ke ngivele ngizovala ngayo le yakho pastor ke ngichoke amanye ama comments abanye nje abantu abambalwa just ukuyifunda ayikho ke mfowethu uyabona leyo into enjalo mpungosi mawe ikhansela ufuna uku-understand nje ukuthi uzohlangabezana nalezo zinto ezinjalo futhi kakhulukazi mase kuya entweni zemsebenzi abantu baningi abantu abangasebenzi amathuba emisebenzi asuke khona aba mancane kakhulu ngisho ungaxovisa amabhasi thema singene khona omunye unyaka I think 2016 2017 umuntu wabuka ukuthi yazi la ukuze wonke umuntu aneliseke asivele senze lento yokuxovisa amabhasi wawaxovisa amabhasi kwavele kwenzeka inkinga yezwa lona angixovu wena ngithi ubize oyedwa walapha babizela lapha e-stadium ukuchithisaka maye baxova lama ewakhipha amabhasi wavele wakhipha abantu abakulayini owodwa uyayizwa lona abantu abawomakhelwane ukuxova nje random uyazixovela nje hayi ukuthi uxova nanokuthi mhlawumbe umuntu okwi-ward committee noma nani cha uzixovela nje umuntu naye oze ngamathuba omsebenzi ngoba bekuvunyelene nomphakathi ukuthi ngisho lingaphume lakhe uyayizwa lona igama noma ipasi lakhe uzokwazi ukuthi angene ngebhadi noma alangaphuma kodwa uthema iwatomula lamagama kwavele kwaphuma nje ulayini owodwa manje kulo layini sekuthiwani ayivele labantu akade waphethe uyayibona manje uplana kanjani ngoba vele wonke umuntu uwafakela kwase kwathiwa mphakathi nina ubani ovolontiyayo ukuzogovuza lamalokhuzana so nakhona ke lapho agcina wabona ukuthi kahle kahle endlabeni yemisebenzi akukho la kuyogcina kungazuthi kunefect but ke enye into esibuyile ke sayenza sabuka sabona no kunohlaka lapha kuma ward committee ne-war room siyasibuye ke manje sibheke ngoba sisebenzisana nanonompilo okuyibona futhi ababuye futhi nabo bangene imizi ngemizi bebuka bebona ukuthi kule mizi isimo sinjani siyekuthi ke makuvela ke mhlambe ke lelo thuba elinjalo masibona ukuthi kunento ephuthumayo bese sibacela ukuthi hayi bonke labo bantu abalethu kwi-database bese kudepend ukuthi ke amathuba esuke engakanani ngaleso sikhathi but ke bese into sisusa lapho ke from operation okanginenza abantu banganeliseki ngoba phela makuthiwa kube ukuthi abantu bayabizwa abantu kupelandwa but abantu bethu bayakhala mfethu ngendaba ongasebenzi ngizosho nje mfowethu ukukhala into yabeka mntamkhulu into yohlala ikhona singeke futhi sibalekele ukukhala nje into yoba up until wonke umuntu egcine kwazi ukuzimela kodwa njengoba kwamanje kusenama different classes esiphila ngaphansi kwawo kohlale kukhona ukukhala yabona enye into engayibuka ukuthi inzima umuntu ayingayi-understand yabona lento yokuhlala uthuka mihla namalanga wonke umuntu kuzokhuluma yonke into ayithandayo kwi-social media yabona ikakhulukazi njengoba kulesi sikhathi esesiphila kusona i-social media manje nobani nje vele nje uyayibona lo ndaba so kodwa ke njenganomholi wena ukwazi ukuthi uzoresponda back kuloyo muntu okuthathe nje
akufake ngaphakathi mina uthi ngempela ngi-right ngila ngikhona ngoba bese ngizokutshela ukuthi awotshela umfana ngithuke wona ngibone phela ukuthi yonuka so umsebenzi wenu uthi nje ngisho umuntu awulindela noma yini namanje nje kwi-podcast izongena ethi qamba amanga lo kwena nje kuzobe sekuyifanele ulindela noma yini ngoba njengoba ngisho umholi uhola abantu abacabanga ngendlela ezingafani yes yo Mfethu siyabonga kakhulu selithuba leli elifana nawe kulesithi bijani podcast namhlanje izwe njani is it hot is it warm uzwa njengoba ngisho lesi situlo akusona isitulo esilokho siyashisa lesi situlo sibaselwe kodwa ke cha mfuthu siyabonga nje kakhulu ukuthola leli thuba sokuthi mnathi sikwazi ukuzoziveza kubantu sizwe futhi novo laba basuke bena ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka abantu bangabi nolwazi baphinde futhi babe nembono abazoba nabo bazoyibeka mhlambe wena uyibone ngazuthi bayaxeka noma kanti kwesinye isikhathi bayakululeka nokushoda mhlambe kolwazi basuke bedinga ulwazi wena okwethu noma wena njenganomholi kufanele ukuthi uresponde ngendlela eright ezomenza nalomuntu ngale abone ukuthi kushuthi mina okade engayi-understand lento kahle lento imi kanje bese nibuya futhi nisebenzisana moving forward baqinisile amabethu abaholi banolimo olumnandi ninake guys masishutha wonke umuntu uyasigoqa sikholelwe kuyena seyabili uthi eyibekile lensizwa kuphinde kube nomunye naye uthi iyabeka lensizwa siyabonga kakhulu ku-Mr Sheng kukhulu kakhulu okusazokwenzeka kule podcast more especially futhi sisazoyena kuma-election kuwadi yakho yini esakayilindele ezinye izinto kukhulu nakhona osangasithembisa kona okusangenzeka okuhle kwiwadi yakho mfoka Mpungose njengoba ngisho nje sekuningi okusekufanele kwenziwe but enye yama challenge engicathi sibhekene nayo manje la endaweni ethu ukushoda komhlaba usungayifisa i-development ngendlela ofisa ukuyenza khona bebhalile bafuna ngisho izindlu ubonele la kunama comments yes now the challenge ukuthi we need to identify umhlaba kuqala ngoba la ngaphakathi empophomeni kakhulukazi lapha ewadini yami umhlaba usuphelile awusekho size kwaphakanyiswa isiphakamiso esithi for future leli awolo lethu sikwazi nalo ukulishintsha kodwa kushuthi sekufanele manje silenze libe yini libe double story ukuze sikwazi uku-accommodate ezinye ngoba indawo ayisekho kodwa futhi khona ezinye izinto ezicritical esizibona njengokuthi ukuba mnyama kwendawo excuse me ebusuku ungasebenzi kwama-street light but sibukile nakhona ukuthi ngendlela manje ama-street light ayikhandwe ngakhona sekudingakala ukuthi sifake ama-HIMARS manje yabona nakho lokho sikufakile kwi-IDP ukuthi kuzona zonke lezi indawo ezi-strategic angabi ukuthi HIMARS nansi yale lesi ibiza ngo-hyperam ayingabi enye le kodwa abe awamukelani abe seduze ukuze zonke indawo zikwazi ukukhanya nokunqanda kuzosisiza ekunqandeni ubugebengu bese kuba yikhona ku-eda kuleyo ishow Mfoka Mpungose yamathuba emisebenzi kanye noku-upgradewa kwale migwaqo eminye esele your last message ovalelisa ngayo kumuntu omusha okubuyayo wedwa uyaqala ukubona noma kwenzani thini message yakho nje oyipha umuntu omusha nokuthi avuka bhukule ngoba lezi zami enginazo abantu abasha labo babhukulile basho bathi ngale equipment esinayo we are going to make it and siya kuma millions abantu so your message wena ithini umuntu omusha more especially nakwiwadi yakho ngiyabonga kakhulu i-message ngifisa ukuyidlulisa kakhulukazi kubantu abasha ukuthi kulesi sikhathi umuntu omusha abhekene naso somnzima angalilahli ithemba umuntu omusha iphupho lakhe alingacimwa ukuthi sekuyakhanya ngakusasa ube nephupho ebusuku kodwa ngakusasa ekseni sekuyakhanya bese akaqhubeke nalo iphupho lakhe lelanalo kuze kube ukuthi liyafezeka ngendlela okuyiyona nanokuthi ngemuva aphinde futhi naye ukufezeka kwephupho lakhe kuvuleka amaphupho futhi kanjani abanye abantu so siyabakhuthaza abantu abasha ukuthi abasondele futhi nakhona emakhanseleni yabona nje kunendawo engitholakala kuyona lapha eElijah Hall kune-office elikhona lapha umuntu uyatholakala nasemoyeni utholakala kuzona zonke indawo zokuxhumana so iminyango nje sivule ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi omunye umuntu anga-understand athi ikhansela ngeke ngizoliqala ngalapha lingeneki cha sabantu nje abavulelekile ukuthi uma ngabe umuntu umphakathi edinga usizo nanombani asikhethile nanombani basondele kuthini pheze ngiphinda futhi ekugcineni ngibonge ngoba sengiyabona nami lamadoda esekhulile ngiyakhumbula nje nami umfoka Khubo madoda kunethombe nami zakhe enginazo nami ngisemncane ukuthi hey madoda le ndoda isingaka iperforma endaweni ezahlukahlukene sihamba nayo ngisho ukuthi hayi cha sekusebenzekile so ke siyafisa nawe mfowethu endaweni yaseMpophomeni uyisibonelo esihle kakhulu nabafowethu enisebenza nabo ukubambisana ngoba yenye yezinto lezo eyinkinga uma ningabambisene
akukho la niyokwazi ukuthi nifinyelele khona kodwa ngibonga nje ukuthi kusukela nibancane nibambisane kwaze kwakuba nila njengamanje ngoba yenye izinto esibulala kakhulu sabantu abamnyama eyilento yomona yabona uma ngabe singehlisa umona siye kumonelana ukuthi ngoba nakho uMpungose ngimbona lapha useyazitshela hayi sekunje kunje hayi singaya kude kakhulu. Siyabonga kakhulu bafethu besinokhansela wase-113 igama lakhe uSlow umfoka Buthelezi lapha eMngeni municipality endaweni yaseMpopmeni sizofika nakhansela okhona Samuel lapho kuzwile naseScott bayasibhalela bayasibiza lapha welanga libalele sisofika uthukela sisofika yonke indawo mandeni siyeza kukho la sifinyelele khona so lokhu sihamba kancane ukhansela besinaye ukhansela uButhelezi siyabonga kakhulu kushenge bengamsani nethimbi ngihamba nomfowethu uhlukanisani wakwaZuma isibongo sibe noElvin wakaFrancis umfana ke oyikhalathi kodwa sisamguqula sekhuluma nesiZulu besibe nomfowethu uDida Black insizwe esidlule ezintweni eziningi nomusic omuhle ngicela niqhubeke nokucheck umusic kwakho ulethe stuff esisha ngendlela esimangaliso ungasichecka Mendros Production don't forget to subscribe we channel lethu siyabonga kakhulu siyabonga cancel ushenge mfowethu nasi yaqala